Sanibona. Ngikhuluma naye ubaba Zondi la, i-herbalist. Ngizonethulela isiphakamiso segusha. Isiphakamiso siyisimanga kakhulu. Silungele labantu laba abafuna izinto zabo isheshe, uceba uze ufe la wena nomndeni wakho. Kho ngisho nomuntu oyedwa ekhaya olimalayo kulesi siphakamiso. Ngikhuluma nawe umuntu onebhizinisi, wena umuntu olwela izikhundla, wena onento encane oyizamayo ephantayo, nawe une-bottle store noma onebhizinisi odayisa noma yini lo oyidayisayo. Ukhuluma nawe umuntu ofuna ukuthi izinto zihambe fast, zihambe ngomoya. Ngixole bantu kwi-background isifuyile kuleli cebo, kodwa ngikhuluma nani bantu benkosi nifuna ukwenza izinto ngisho noma kuthiwa unemfuyo, ngisho noma kuthiwa unani. Le nto isebenzela wena, le nto idalelwe wena. Uyafika la siyakhulumisana kube nesivumelwano. If kulo 3 months engikunike wona le nto yami uthi hayi ayihlangananga kakhulu, kunesivumelwano siba naso se-money back guaranteed. Chaza ukuthi ayikho into edlula lokho ukuthi wena uthi hayi ayisebenzanga le nto, hey kunjani, angiphathekanga kahle mkhulu. Ngikulungisela mina into odinga ukuthi kulungisele yona, ungabi nankinga. Ngisho kuwe-ke umuntu omdala, ngisho kuwe kahle, wena sukumele phezulu le nto ubonane nami sikhulume sikukhuluma nawe wena nebhizinisi.